Sanibona. Igama uSinanzo bakacele. Lapha na TikTok ngithema ngidlala. Bathi abantu bacela ukuthi bathola ukufundiseka la isginci. Ngase ngithi hayi ake ngenze njengoba besho abantu. Njengamanje ngikhona ngizozama ukuthi ngipheke insizwa nentokazi nazo zithole nazo sezisho kanje. Lonto le isginci yona into enzima hlobo nje isginci. Ngeze umuntu esho nje ukuthi sinzima ngoba mhlambe ethanda kube wena kuphela odlalayo. Akuyona into enzima isginci. Isginci into yokuqala nje kumele uyenze ukuthi usithenge. Yabo uma wasithenga shosho lapho kusuke usuzodlala ke isginci. Usithenge ubuka ama video kanjena noma uye kumuntu ombona ukuthi inhliziyo yakhe ayibhede ngalowo ndlela ngoba phela inhliziyo zesayifana. So omunye umuntu uzobona ngathi nje manje usuzodlala isginci umhlula. Ungazi ukuthi uma umhlula kuzobe kunani ngoba uma umhlula phela kulungile umhlula. Fanele umhlule ukuze naye aphinda abone kuwena ukuthi kudlalwa kanjani okunye. Yabo isginci sikanjani. Isginci ke okokuqala nje ngoba le video lena ngicabanga ukuthi izoba upart 1. Khomisa nje ama basics aso nezinto ezibalekile ukuthi ube nazo ukuze ukwazi ukuthi udlale into ezwakalayo. Okokuqala isginci la uzodlala ungasethanga. Yabo lonto le fanele usethe. Akhona ama app a-downloadwayo. Khona nje ekuthiwa guitar tune. Uma unga-downloada leyo app leyo uzokwazi ukuthi isginci sakho usethe sikhale ngendlela e-right. Ngizoyishare nenamba yami la makhona la oleka khona. Sixhumane siphinde silungise la silungisa khona. Ngikhona lapha ku TikTok uma ungasearch nje uthi Sinanzo 10 uzongithola. Yebo lonto le. Omunye ubhuti uthena fana kacela udlala kanjani isginci. Ngisacela ukuthi wenze ama video lapha ku YouTube bakhombisa abantu ukuthi kudlalwa kanjani. Yabo. Ngabe ngiyawafaka lapha na kulento ku TikTok ama video ngifundisa. Inkinga lapha ku TikTok uthola ukuthi kunabantu egcina ngafinyelelanga kubona ivideo. Yabo lonto ngoba kubona bonke abantu abathanda ukufunda isginci. Uzosoze uyafundisa babuka abantu usoyibu. Wenzani ke futhi la? Le mfino yenzani? Ngoba badelela benjalo le. Yebo lonto la badelela. So sebethi ukwenzani? Uzomuna ufundisa isginci sani lo? Sifuna isginci. Nayi into yabo. Mase lapho kutshenga umnandi ke. Kuthi naka abadlali baso. Okay, lana ngizofundisa ukuthi sidlala kanjani isiZulu.
ngisazowenza nama-video ngifundise ngabanokhiye ngoba abantu bayawathanda abanokhiye, kodwa la ngizofundisa ngesizulu ukuthi sidlalwa kanjani isizulu. Kodwa okokuqala-ke besathe ngisakhulumisa ama-basics asesiginci nezinto ey'balulekile ukuthi ube nazo ukuze udlale isiginci. Isiginci-ke lokhu ukucindezela iy'ntambo ukuthi zingaphumi if udlala lokhu izona iy'ntambo zazo, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Okay, lana sine bridge, sibiza ngokuthi bridge thina, kodwa ngolimi lesilungu kuthiwa ikhaphu. Uma uthenga nje laphana uthi ucela ikhaphu, yabo. Lokhu ama-fruits lapho, lokhu ngokucontrol ukuthi amanothi akho uzibone ukuthi usuhambe wayaphi, yabo. Ngoba isiginci uthola isinothi lakho le yabo, uyazi usuhambe wagcina la le note. If usuzohamba ugcine la sekuzobhimba lapho, uwona kukhomisa ukuthi uhamba ufikephi, yabo. Ngokubona lona usuyazi uhamba ufikephi, yabo. Yabo lona uyazi uzohamba ufikephi kona kukhomisa, yabo lona. Lokhu kuthe bridge ikhapho, lokhu izinto zokusetha isiginci, yabona, yabo lonto le. Lokhu into yokusetha isiginci. If ungenayo i-app le edownloadwayo ngitshela yona yasefonini, yabo, kodwa nge-app le yasefonini ungakwazi ukuthi uklikhe khona download i-guitar tuner, uyithola kuma-app stores. Uma ukuthi usebenzisa-ke ama-iPhone nakhona futhi i-G-tuner, yona-ke kuma-iPhone uzoyithola ngemali ngoba phela lapha nawe yazi zama-iPhone zenza njani, zalimaza ephaketheni. Into zethu lezo ngadlala engazenza-ke le. Okay. Iginci ngehlukene ngamakhwalithi azo, uthola ukuthi esinye noma sokhala ngeke sikugculise, kodwa kuya nge-price. Wena uthenga leso obonayo usogculisa wena, yabo. Ngizozama ukunifundisa ngendlela nje ubaba angifundisa ngayo ukudlala isiginci, ukuthi futhi khona kuzoba lula. Nginikhombisa i-app engiyisebenzisayo mina ukuthi uma ngidlala, uma ngisasetha nje ukuze sikhale ngendlela e-right, ngoba enye into enza ukuthi kulekho ukudlala kwakhe isiginci ukusetha, yabo lona. If ungakwazi ukusetha ngeke kuze kube right. Okay, nayi le app le, yayibona le lapha phezulu. Imbike le phone engiyisebenzisayo, ungadelelwa-ke ngayo, yabo. Yona-ke le app le i-Pro, igama layo i-Pro Guitar Tuner, igama layo le app le. Izokusiza nje ekuthenini if udlala uqala usethe isiginci sakho, yabo. Uma ngishaya number 1, yabo, uma ngishaya intambo iyasho ukuthi kuphi key, yabo, number 2, yabo, kanjalo. Intambo kufanele zibe kulow key ofanayo ukuze yonke into ibe right. Okay, njengamanje ngicathi ake ngiqale ngidlale ngikukhombisa ukuthi ngizonifundisa ngendlela njalo ubaba angifundisa ngayo, ngoba ngifundisa ngaso isiZulu. Usuke unenhlanhla uthe uqala ukufunda isiginci wafunda ngesiZulu, ngoba uthi usudlana labo key laba manje uthola ukuthi isandla sakho sinokushesha ngendlela e-right ngoba wafunda ngesiZulu. If uthe ufika wafika lesitela samanje, cha bandla, hayi, ngiyakwazi nokumbona umuntu odlalayo ukuthi lo ufunde ngesitela samanje. Uthola ukuthi manje into yakhe inawo nje ukuthi ingabhalansi kahle. For an example, lokho ngithi kanje, yabo, khona le ngoma yamenzi le ethi kanje.
bese yabo umuntu ofunda ngesitayela samanje ukudlala ongaqalanga ngesizulu uzosikanje. Mase ngena ubass guitar ke into yakhe iqhubeka. Kodwa if wafunda ngesizulu uzosikanje. Isandla sokugijima nje. Isandla sakho. Yabo. Ubaba ke abantu angifundisayo naloko ukuthi futhi isandla zami ukusheshsha yabo. Kona uma usafunda iskinci okokuqala usaqala kuba buhlungu la uma ubamba yabo imino iba buhlungu lana ngoba usuke usaqala. Kodwa as soon as ujwayela nje yabo isikhathi sihamba ugcina usu right nawe. Sekulula nje ukuvela usikanje. Ngiyachomaka hayi ngoba ngicoma ukuthi nje bengikhombisa ukuthi khamba kanjani yabo. Nalapha ngoba ukuthi nje cha bengifundisa. Okay, isiZulu sinto kanje. Ngiyazi ukuthi ke nizothanda la ngoba isiZulu phela sinto eright ukhiye omnandi futhi. Ubaba wathi ngosikanje engifundisa nje eqala ngifundisa. Uyabona mfethu la eminweni fanele ufunda ukuthi kanje. Oqala nje upractice ukuthi kanje uwedwa nje uyidlalele. Uma usithanda. Ngikhuluma ngabantu abasithandayo isiginci la mina. Yabo. Mina esikoleni ngathi ngihleli uthola ukuthi nje yiloku qhanda ubala ungibamba ngangibamba. Ngenxa yothando lalokhona ngaleso sikhathi lesiginci. Yabo ifuzo sikanje. Usikanje ufunde ukuthi kanje. Yabo lo wathi baba ngothi kanje. Yabo. Ngoba ukupractice ukujwayela ukuthi kanje yabo mhlambe ungakambi naso isiginci uma usithanda ukuthi kanje yabo ugcine ngokujwayela ugcine yabo lonto le ugcine ukuthi kanje ngokusheshsha ngoba uningi ukuthi yabo kuningi ukuthi yabo khona bona uthi mawudlala intambo uyintambo ukuthi kanje yabo kodwa akumnandi nje ukuthi kanje yabo ifuthi udlala ukuthi kanje la khona into yakhe izohlangana ibe netest futhi komuntu olalela. Okay, isiZulu wathi ubaba ngothi kanje yabo lo muno lo ubamba unumber 5 ku dead freeze yabo la lentambo lona ebanjwayo. Ufundisa ingoma engafunda ngayo. Ozothi mfowethu mawuyishaya usuku lonke le ngoma. Hayi kuyobe lapho songenile key mfowethu. Okunye sekuzoyizela nje. Kodwa nami ngizoqhubeka ngikhombisa ukuthi abo khamba kanjani nokunye. Uthi mawuthi kanje yabo ntana. Yabo kahle. Intambo ke sigincino oyishaya yilo ibambile. Angisayizona. Ngiyakuthembisa mfethu ngokupractice lokho. Uzoba right, uzoba inkunzi.
upractice lokho nje usuku lonke nakusasa mase ngingenile kahle egazini usizoqala uintroduce lezi ezinye izintambo yabo number 1 man yabo usizosikana angithi busikanje uzama uqalisha kani ubuye uzizwe usu right usuyaqala usizosikana unyuse nespeed mase uzizwe usu right kakhulu super sakho sobe sesigood enough futhi singenza nokunye. Okay, number 1 siyaqala introduce na kona ngiyona into elula kakhulu kodwa kulula if uzoloku kwenzile ukuthanda unike isikhathi sakho nje ukwenza yabo. Unjalo ayobe lapho ke sekhamba kahle ke lapho usuyaqala usikanje faka okunye futhi manje izulu leso sangempela lesesidip sangempela. Abaningi ngitsengidlala lapha ku TikTok bathi hayi bayacela ukuthi ngibakhombise ukuthi izulu lidlala kanjani. Bathandile nje kakhulu. Ingakho nami ngithatha isikhathi sami ngizokhombisa yabo lokho abathe bakuthanda abantu. Yabo. Ukuze ivideo ingabinde kakhulu yiloko kwamanje. Lona part 1. I-tutorial part 1 lesson number 1. Soqhubeka ke futhi kwenye. Ngicela ni like ivideo ni subscribe ukuze nami ngibe friendly. Kwazi ukuthi nami ngithola umdlandla ukuthi ke ngiqhubeke ngifundise yabo. Ngiyabonga kakhulu. So ezobilandela ivideo mhlawumbe izoba seyinsukwini nje ngizobona ngale ukuthi hamba kanjani kuqala mase ngiyaqhubeka ke yabo. Ayinivalise ngeno lencane nje elithi ke lithi nje ngandlela yini nje singidlalele kanje. Usimqala